Jesu Kristu inkosi. Bazalwane, ngimbingelele egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Siyambonga-ke uNkulunkulu ngosuku asiphe lona. Ngiyacela sikhuleke. Baba, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, nguyizolo, nguwe namuhla naphakade. uNkulunkulu Baba, udalile izulu nomhlaba, wadala nabantu nesilwane nemvelo yonke, ngoba wena uNkulunkulu ungaboniswa ngamuntu. Siyabonga Baba wethu ongcwele, nalolu suku kuyasimangalisa. Sibone ukuphuma kwelanga, sibone seliyoshona, aliphuthi ngoba wena ukuyalezile kuyenzeka. Sibone ukuphuma kwenyanga, sibone ishona, akuphuthi ngoba wena uyalezile kuyenzeka. Sibone imvula ehlele emhlabathini, ingaphindele emuva ngoba wena Nkosi ukuyalezile. Besingakufanisa nobani? Ukuba nifane sikulinganise nobani nilingane? uNkulunkulu wedwa wembethe amandla njengengubo. Akekho ongafaniswa alinganiswe nawe. Ngempela inkazimulo yakho iyamangalisa, igcwalisa umhlaba, igcwalisa izulu. Nkosi elungileyo, wena wedwa owenza amafu abe yinqola yakho, uze wenze ney'khonzi zakho zibe ngamalanga bomlilo. Siyabonga Baba wethu ongcwele, sikunikeza udumo nantambama. Siyabonga uNkulunkulu wethu omhle, sibonga ukuvuka, sibonga ukuphila nangalo lolu suku. Sibonga ukushintsha Nkosi kwesikhathi, sibhekile sibone Nkosi isizwe nezigi ukuthi uyasondela. Siyabonga Baba wethu ongcwele, senze kuphela ukuba siqaphele, silalelisise, silinde, sithandaze njengalokhu siyalezile. Uyini umuntu ukuthi angakudelela, kanti liyini nethemba lomuntu ongenayo uNkulunkulu uma ngabe ukufa sekufika. Oh Baba wethu ongcwele, sikunikeza udumo nangalesi sikhathi sofunda izwi lakho, khuluma ngalo. Baba wethu omuhle, khuluma ngezwi lakho. Uyakwazi esikudingayo, uyakwazi nesikulindele, uyazazi izifiso zethu nokulangazela kwethu. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Ngiyanibingelela abazalwane egameni lenkosi yethu Jesu. Ngizama ukuthi ngingasukumi ngekhorasi nizwe. Manje-ke ngiyaqinisela. Siyambonga abazalwane uNkulunkulu nangalolu suku asiphe lona. Siyamdumisa kakhulu. Kuhle. Mhlambe nakunezinye esike sayibona. Noma ngabe usesizini, noma ngabe usenhlungwini, noma ngabe usekuhluphekeni, kodwa mbonge nje uJehova ukuthi ulibonile nawe lolu suku. Jesu Kristu inkosi. Sizofunda incwadi yamaHeberu chapter 3. Laphaya chapter 3 sizofunda verse 12 no 13. Bese seqa siyofunda amanye amavesi alandelayo 18 no 19. Kusindeka kanjena-ke bazalwane. Lithi-ke izwi likaNkulunkulu verse 12. Uxolo bazalwane. Verse 12. Xwayani bazalwane ukuba nako yedwa kini kungabikho inhliziyo embi, engakholwayo, emhlubukisa kuNkulunkulu ophilayo. Cela ukuliphinda leli verse 12. Xwayani bazalwane ukuba nako yedwa kini kungabikho inhliziyo embi, engakholwayo, emhlubukisa kuNkulunkulu ophilayo. Kepha yalanani imihla ngemihla, kusathiwa namuhla, ukuze ngabikho kini owenziwa lukhuni ngokukhohlisa kwesono. Ngicela-ke siyofunda laphaya verse 18.
Ibaphi afunga ngabo ngokuthi abayokungena ekuphumuleni kwakhe uma ngesibo abangalalelanga na? Siyabona-ke ukuthi babengenakungena ngenxa yokungakholwa kwabo. UJesu Kristu uyinkosi. Izwi-ke bazalwane leli esizolibheka namhlanje, inkosi uJesu esipha lona. Isihloko-ke sithi ungalideleli izwi lakhe, ungalinge udelele izwi lakhe. Inhliziyo yami iye yamangala-ke uma ngifunda le ndaba, bazalwane. Siyadelela, size sidelele izwi likaNkulunkulu. Angikho-ke lapho ngesekutheni uvesi 12 wethu uthi xwayani, uthi xwayani bazalwane. Manje mayethi bazalwane, igama elilandela uxwayani lifaka thina uqobo abazalwane, ukuthi nakoyedwa kithi kungabikho nhliziyo embi engakholwayo. Kanti kuyenzeka yini umzalwane angakholwa? Umzalwane kanjani engakholwa? Kanti kuyini ukuba umzalwane? Umzalwane umuntu ozelwe kabusha, umuntu ozelwe kabusha, ozelwe ngomoya kabusha. Kanti uyini umzalwane? Inhliziyo embi iphumaphi kumzalwane engakholwa? Ingididile bazalwane le ndaba, ingidide okwangampela le ndaba ukuthi kanti umzalwane uyaba nenhliziyo engakholwa. Kuphumaphi bazalwane lokhu kithi? Ngike ngaphindela emuva ngiyakhumbula nje ngikhumbula ngingakaphenduki, ngingakasindiswa bazalwane, ukuthi ngangithi angibafuni abasindisiwe ngenxa kuziphatha kwabo emsebenzini la ngangisebenza khona. Kwakune-behavior nje eyayisemsebenzini eyayenza ukuthi sizithole sisebenza kakhulu thina abanye, bona bengasebenzi kakhulu, ngoba bona beyivalela ndawo bahlale neBhayibheli labo. Ngangakuboni kukuhle ngenxa yokuthi umsebenzi nawo ngangiwuthatha seriously. Kodwa manje ngiyabheka ukuthi thina simveza kanjani ophila kithi kwabanye abantu. Senze njani ukuze abantu bayithande into esiyiyona, bakuthande ukukholwa, bakuthande ukuphenduka, bakuthande ukusindiswa? Senze njani? Akusikho kuphela ukuthi kufanele ukuthi usibingelele with a smile. Akukhona ukuthi kufanele ukuthi ungathukutheli. Akukhona ukuthi kufanele ukuthi ungarobhi, kungabi bikho ozorobha ngakho. Kodwa kuwukuthi iphile ngensindiso. Ma uwumzalwane, phila uwumzalwane. Uphile ngendlela iNkosi uJesu yaphila ngayo. Manje ngibheka ukuthi bonke babekholwa, bonke babesindisiwe, kodwa babengaphili ngendlela efanayo. So kwakungenza ukuthi ngithi angibathandi. Nganginalo ilungelo lokungabathandi. Sengiyabona manje kufanele ngabe sengabacinga one by one, ngaxolisa abanye, ngaxolisa kubona, ngixolisa ukuthi ngabajaja, ngingaxolisi ukuthi ngangithi angibafuni, ngoba ngangibakhulumisa futhi ngangihleka nabo, ngangixoxa nabo, kodwa ngangingayithandi into ababeyenza. Kakhulu uma kubhizi ngangingathandi inhlobo. So ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu okwawavula nami amehlo ami ukuthi kusho ukuthini ukuzalwa kabusha. Ngiyambonga, ngiyamtusa kakhulu uNkulunkulu, ngoba ngangogcina ngingazange ngazi ukuthi kwakuqhubekani laphaya. So bazalwane, inhliziyo embi ivela lapho-ke, ukuthi uma ngabe kufanele sebenza ucashe wena, bese uyothatha iBhayibheli uhlale nalo ekhoneni. Athi-ke umshumayeli, konke
kunesikhathi sakho. Konke kunesikhathi sakho. Inkosi ithi isiphe ama-hours awu-12 emini, awu-12 ebusuku, ukuthi senze umsebenzi. Athi-ke umshumayeli, inkosi isinikile umshikashika ukuthi siwushikashike sisela emhlabeni. So nganginga-understand bazalwane. So nganginakho nje lokuthi hayi ngeke mangabe ngifakwe kanye nomzalwane ngizodonsa kanzima. Uzongibiza ukuthi anginathi time, anginalunch, ngoba yena uzoba nakho konke lokho. So ngiyambonga uNkulunkulu ngokungivula amehlo. Angidluleke lapho bazalwane. Bengisamangaliswa nje ukuthi kanti kuyenzeka uzalwe kabusha kodwa ungakholwa. Uzalwa kanjani? Uphinda kanjani ukuzalwa ungakholwa? Kuyenzeka ungalaleli kanti izwi kaNkulunkulu okubizile, usuzelwe nguye ngomoya. Ngiyithathile-ke le ndaba ngayibhekisa kimi, okungukuthi simele ukuzihlola, sizihlolisise ukuthi sihlobo luni lwabazelwe ngokusha. Sihlobo luni labazelwe ngokomoya. Senze njani? Sihamba kanjani? Siyakhombisa yini ukuthi sizwa izwi? Ngoba mangabe uzwa izwi, ngikhumbula ngisasemncane emakhaya kwakulinywa ngey'nkabi. Uma ngabe oshayelayo isipani leso kukhona obambe igeja emuva, kukhona oqondisayo iy'nkabi ukuthi zihambe ziqonde la sekulinywe khona, kusondele ukuze makuhlwanyelwe kugqibeke. Wayethi lo wayengakwazi ukuthi abe ngemva kwazo nje like ngoba kwakusuke kunegeja, kodwa wayememeza ephambili izwe ukuthi hhayi kubizwa mina, iqonde. Uthole ukuthi idudula le ukuthi ayibuyele emseleni. Baba ngangibezwe besho impela bethi emseleni ubone zishona khona, zilalela iy'nkabi. Sihlulwa yini? Sihlulwa izilwane, bazalwane. Sihlulwa izilwane ukulalela uNkulunkulu. Ziyamlalela kuze kufike indaba yaleza y'nkomo ezazithunyiwe ezweni laseBhethshemeshi, amaFilisti ebuyisela umphongolo kaNkulunkulu. Akekho wazitshela, kodwa uNkulunkulu qobo wakhuluma nazo ukuthi niyahamba niphindela ezweni lakwa-Israyeli nalo mphongolo. Zahamba zangabheka emuva, kuthiwa amathole zazincelisa, amathole ayekhala, kodwa zange ziwezwe amathole ekhala, ngoba zazithole i-instruction kuNkulunkulu ukuthi nihambise umphongolo nikusaphi. Angabe bikho, xwayani bazalwane, xwayani bazalwane, nako yedwa ukuba nako yedwa kini kungabikho inhliziyo embi engakholwa. Kusho ukuthi inhliziyo engakholwa imbi, iyamhlubula umuntu kuNkulunkulu, imenza angalaleli, imenza angenzi njengalokhu uNkulunkulu esho. Xwayani bazalwane, kungabi bikho inhliziyo embi ezohlubula umuntu kuNkulunkulu ophilayo. Nawu imisindo miningi, kodwa uma ngabe usinqumele ukulalela uNkulunkulu, iyafika imisindo ugijima uyobuza ukuthi inkosi kuyikho, ngoba inkosi uJesu isixwayisile ukuthi kuyoba khona abayothi uJesu ungapha, uJesu ungapha. Ngiyakhumbula kulezi insuku ngike ngabona kuthiwa sekunoJesu eMelmoth. Uyabuzwa-ke lo Jesu waseMelmoth ukuthi ulisuke ngani leli gama, yindaba, uthi imisebenzi. Heyi bazalwane, xwayani, xwayani, asixwayeni bazalwane. Kithi-ke inkosi uJesu uma isixwayiswa kuyothiwa nangiya uJesu laphaya, singagijimeli khona ngoba thina sobe sesilalele izwi lakhe uNkulunkulu Baba lisitshela ukuthi siyoba nini isikhathi sokubonakala kwenkosi uJesu futhi.
So asixwayeni bazalwane, ukungalaleli ikhona okuzosenza iy'nhliziyo zethu zimhlubuke uNkulunkulu. Ake silalele izwi lakhe. Izwi lakhe ithi incwadi kaJohane, ekuqaleni wayekhona ulizwi. Ulizwi wayenguNkulunkulu, wayekuNkulunkulu. Ithi ngale ekuqaleni ku-Exodus, uNkulunkulu wathi akuvele. Esho ngezwi lakhe, ethi akuvele ukukhanya. Ukukhanya kwavela. Konke ayekusho ngezwi lakhe kwakwenzeka. Besingebambelele na ezwini likaNkulunkulu. Bazalwane, ukuze kungaze kudaleke ney'nhliziyo ezimbi, kuze kumile ney'mpande ezizosixokisa. Uma siqhubeka sishona-ke siyathola ukuthi kuzomila impande. Ukuthi-ke phayalanani imihla ngemihla kusathiwa namhla, ukuze engabikho kini wenziwa lukhuni ngokukhohlisa kwesono. Sibalekele ukuba ngothathekile bazalwane. Sike sibaleke singathatheki, sihlolisise imibhalo, sihlolisise okwezwi likaNkulunkulu, ukuze singadukiswa, ukuze iy'nhliziyo zethu zingabi zimbi phambi kukaNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu okwazi ukuhlola inhliziyo, uyena okwazi ukuyibona, uyena uyazi kahle. Thina singafunda, sigogode, siyidwebe, size siyipha amagama ahlukahlukene ama-parts ayo. Kodwa ohlola uqobo lwenhliziyo, uNkulunkulu, akusiye umuntu. Ukufunda akusebenzi uma sekubuywa kwezikaNkulunkulu. Imfundo ephakeme ayisebenzelani bazalwane. Angeke ngize angisho ngomona noma ngokubuyela phansi noma ngokukhathaza, cha. Imfundo nje ephakeme ayizingamsebenzeli umuntu kaNkulunkulu. Kodwa uNkulunkulu, umoya kaNkulunkulu uyena osebenzela inhliziyo nokuhlakanipha komuntu. uNkulunkulu usipha ukuhlakanipha kokuqonda izwi lakhe. Uzubone nje ukuthi uNkulunkulu waye ethinte amaJuda, amaHebheru, angazi ukuthi ngobani, kodwa dala. Kodwa nathi sikwazi ukufunda izwi ngolimi lwethu. Nabanye bakwazi ukufunda ngolimi lwabo. Okuwukuthi uNkulunkulu ujikelele wezwi lakhe. uNkulunkulu umphathi wezwi lakhe. Manje singangamlaleli kanjani? Kwenzeka kanjani ube ngumzalwane kodwa ube nenhliziyo engakholwa? Bazalwane, ake siyihlole, ake siyihlolisise. Okukodwa nje okwenzayo ukuzibuza ukuthi kuyikho yini phambi kaNkulunkulu. Uma wenza okuhle uzwe inhliziyo yakhe ithi yebo Nkosi, ujabule, uzizwe ujabula, kusho ukuthi wenze kahle phambi kaNkulunkulu. Kodwa uma uzizwa unokuyisola, ubone ukuthi hey, angenzanga kahle phambi kaNkulunkulu. Kuke kwenzeka isimanga nje, ngibuye ukogeza imoto, siye sihambe ekuseni-ke la ekhaya ukogeza imoto. Uma ngibuya kunomfana nje omhlophe omile erobhothini ucela imali. Ngiyakhumbula ukuthi imali ngikhokhe ngayo kuphakingi, ayikho imali ekhona. Uma sengiqeda ukudlula kuye, ngingamniki lutho, bengibona ukuthi uyayidinga ngempela. Ngingamniki lutho, ngidlule. Uma ngidlula nje kuye kuvula irobhothi ngisuka, kube nokungikhumbuzayo ukuthi khona uyiphosile ngaphandle kwesikhwama. Khona ama-coins owaphosile abezowenza umehluko. Inhliziyo yami yaba buhlungu bazalwane, ngoba bekubhizi, kuyi-peak hour, kungekho ngi-tight for time. Ngifanele ngiphuthume ekhaya ngishintshe imoto ngiyolanda ingane. So ngi-tight for time. Kodwa inhliziyo yami ibe buhlungu kangangokuthi ngiye ngabheka, Nkosi, ngizokhala uma ungasangiphi lutho.
kanti mina ngihlulekile ukukhipha okuncane ongiphe khona. Ngiphe lo omile la emgwaqeni, mhlawumbe akakaze adle ngisho ucezu lwesinkwa. Yaba buhlungu inhliziyo yami. Bazalwane, uyakwazi ukubabona abami ngoba bedingile, nabami ngoba befuna iy'nhloso zabo ezimnyama. Uyadlula, awumniki noma imali ikhona, awubi nayo u-touch ukuthi angimnike ngoba usuke wazi ukuthi uzoyenzani. Kodwa uma ngabe uba nakho ukuthi eyi angimnike lo, kusuke ngoba kufanele ukuthi umnike. Enhliziyweni yami nginakho ukuthi uma ngiphinde ngimbona ngizomnika kuphindaphindeke. Akuqali-ke bazalwane ukungenza, ukulalela. Ngike ngathi ngipakile, khona ubaba wangipakisa ubaba, uma sengiphuma ubaba ngisamboni, ngangamnika lutho kanti sengihambile. Uma ngiphinde ngibuya kuleyo parking ngamthola ubaba, ngathi ngizomnika okuphindaphindekile, ngamkhumbuza, baba ngalela langa wangipakisa ngahamba ngakunikanga lutho. Ngajabula emoyeni, umoya wami, uNkulunkulu obuka inhliziyo, buka phakathi, abone ukuthi ngikunikile, nikeza. Inhliziyo embi ayifuneki bazalwane. Angisho ukuthi asambe sipha, lalela izwi likaNkulunkulu, lalela ukukhuluma kwakhe, lalela enhliziyweni yakho, uNkulunkulu ekuthinta bese uyenza. Manje-ke ngiyabheka ukuthi uma ngabe sizoxwaya, lithi leli zwi asiyalane, yalanani imihla ngemihla, kusathiwa namuhla. Alikho elinye ithuba eliyovela ukuthi singakhulumi ngale ndaba. Uma ngabe nje namhlanje uNkulunkulu ethi asiyikhulume le ndaba yenhliziyo embi engakholwa, asiyikhulume ngoba mhlawumbe ukhona obambekile enhliziyweni engakholwa. Ukhona osathi uma ebuka umzalwane kuhlangenwe mhlawumbe enkonzweni ethi awubheke osibanibani abakwazi nokugqoka, awubheke osibanibani abanazo ney'cathulo, kodwa bebe bengabazalwane abakhulu. Bazalwane, inhliziyo embi engakholwa. Ukukholwa ukuba nothando, uthande uNkulunkulu, uthande umakhelwane wakho njengalokhu uzithanda wena. Ukukholwa ukwenza nokulalela intando kaNkulunkulu. Aze athi-ke laphayana kuma-Hebrews, khona kuma-Hebrews 12-ke manje, u-12 uvesi 15 wakhona, uthi niqaphelisise kungabikho osilelayo emuseni kaNkulunkulu. Kanti laphaya ekugcineni ivesi esilifundile lithi siyabona-ke ukuthi babengenakungena ngenxa yokungakholwa kwabo. Lithi-ke niqaphelisise kungabikho osilelayo emuseni kaNkulunkulu, funa kumila impande embi, imbe ebabayo inhlobise kungcoliswe abanikiyo. Uma sekumile le mpande, awusezukuwubona umbuso kaNkulunkulu, awusezukungena. Lisho njalo izwi uvesi 19. Uthi abazange bengene ngoba babengakholwa. Lokhu esikhuluma ngakho, ukuthi kanti ngabe ukhona yini umzalwane ongakholwa? Ukhona yini umzalwane onenhliziyo embi, emenza angalaleli, emenza aphendulele iscripture, asiphendule athi hayi phela kwakushiwo kwabaseKorinti, hayi phela uma kukhulunywa nje ngobufebe kukhulunywa ngowesifazane nowesilisa. Cha bazalwane, ubufebe ukungamkhonzi uNkulunkulu. Ulithi izwi likaNkulunkulu, ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Meaning once waba nokunye okuweshiphayo, waba nokunye othembela kukhona, waba nokunye okuthokozelayo, waba nokunye okubuka kungcono, usufebile. Ngoba usunabanye onkulunkulu ngaphandle kukaJehova uNkulunkulu wethu. So bazalwane, asiqaphele, kumbi ukuba nenhliziyo embi, kumbi nje ukuba nenhliziyo. Uyazi ukuthi umuntu
onenhliziyo embi mayiyimbi nje kungayikho ukuthi ingoba engakholwa ngempela. Uyibone nala emhlanganweni yethu, ngiyaxolisa ukuthi ngizokhotha entabeni. Uthi umama uMkholokotho ngephasika, uJesu Kristu inkosi uba mningi emini nasekuseni nanini, kodwa mase kuyolalwa uyaphela. Inhliziyo embi leyo, bazalwane. Ake siyalane kusenamuhla. Inhliziyo embi, bazalwane, engakholwa. Inhliziyo ekholwayo ithi mazise umakhelwane wakho, mazise umzalwane wakho, qhuba yena phambili. Ama-table manners, angazi ukuthi yini ingena izinto ey'ningi kangaka. Ama-table manners, bazalwane, athi uma ngabe sekusele iqatha elilodwa etafuleni, nonke mhlawumbe niyafisa ukuphinda, noma-ke mhlawumbe abanye sebanele wena, kodwa uyafisa ukulithatha leli qatha. I-table manners ithi lithathe ulinikeze useduze, take i-offer, ofarishe oseduze kwakho. Uma ngabe ethi cha ngiyabonga, bese uli-ofarishe oseceleni kwakho futhi, naye athi cha ngiyabonga, bese uyalidla-ke. Awufani nje uthi hhayi ngoba selisele bese uyadonsa udle wena wedwa, kanti mhlawumbe ukhona omunye obesalambile, mhlawumbe ulambe nje phada kugcina ukudla, mhlawumbe ulambe nje uzohamba indlela ende, so ubambela ukuthi ngize ngifike la ngiyakhona, kanti mhlawumbe wena uyeduze ulidla nje ngoba limnandi. Kunjalo-ke nasevangelini, bazalwane, kunjalo ukuba umzalwane. Uyamcabangela omunye umuntu, umcabangela okuhle, ungamcabangeli okubi, kodwa umcabangela okuhle. Qaphelani-ke bazalwane, lithi leli zwi xwayani, bazalwane, xwayani, bazalwane, ukuba nako yedwa kini kungabi kho nhliziyo embi engakholwayo emhlubukisa kuNkulunkulu ophilayo. Kepha yalanani imihla ngemihla kusathiwa namuhla, ukuze kungabikho kini owenziwa lukhuni ngokukhohlisa kwesono. Bese kuthi uvesi 18 athi yibaphi uNkulunkulu afunga ngabo ngokuthi abayukungena ekuphumuleni kwakhe, uma kungesibo abangalalelanga na? Siyabona-ke ukuthi babengenakungena ngenxa yokungakholwa kwabo. Bazalwane, ukuba umzalwane kubiza ukukholwa, ukukholwa kubiza ukulalelisisa izwi likaNkulunkulu, ukukholwa kubiza ukuthanda umakhelwane njengoba uzithanda wena, ukukholwa kubiza ukungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwakhe, ukukholwa kubiza ukumthanda uJehova uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho, ngayo yonke ingqondo yakho, nangawo onke amandla akho. uJesu Kristu uyinkosi, asiphilele. Baba, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu ophilayo, siyabonga izwi lakho Nkulunkulu wethu, usasilungisisisa, usixwayisa, usiqondisa, usicwala. Wena wedwa ungubaba wethu impela, ngempela Nkosi Jesu ngumalusi omuhle, ngempela uyasiholela nasemadlelweni aluhlaza. Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu, nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu ngezwi lakhe. Bazalwane, ake sikumele ukuba ngabazalwane, okungukuthi sizelwe kabusha. Uma lithi siyalane, lisho ukuthi asivusani ebuthongweni. uJesu Kristu uyinkosi. Nisale musa.